ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele ogogo, ngibingelele abantu abasha, ngibingelele osishayela insimbi, ngibingelele usonto sikole. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga-ke bangcwele ekuseni, sibonga umusa uNkulunkulu asenzele wona. Nanamuhla wasivusa seze kule ndawo sizolalela ukukhuluma kwakhe. Ukuhlangana kwethu akulona iphutha. uNkulunkulu uyathokoza uma sihlangana kanje, sihlangana ngaye, ngoba lithi izwi kuhle ukuhlangana kwabangcwele. Ngakho-ke uma isolo ukuthi ufikeleni kule ndawo, thokoza ujabule ukuthi ukhona namuhla. Baningi abangekho bebefisa ukuba khona, kepha wena ube nenhlanhla ukhona. uNkulunkulu-ke uyasithanda sonke bangcwele. Ukuba khona kwethu kuye kuyindumiso, uyathokoza lapha ekhona. Ngiyabonga nje kakhulu, ngingakangeni ezwini ngithi ngidlulise nje ukubonga. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga sonini nanini, siyabonga Nkosi yokulunga, siyabonga Nkosi yokuthula. Wena Nkosi ufanelwe udumo, ufanele Nkosi ukubongwa ngezikhathi zonke. Baba wethu ongcwele, siyakubonga uNkulunkulu wethu ukuthi usihlanganisile Nkosi kule ndawo ngalendlela. Siyabonga Dwala lethu, siyabonga Nkosi Jesu, siyacela Nkosi ukuthi ube nathi uNkulunkulu wethu kule ndawo esikuyona. uNkulunkulu wami, sihlezi sizolalela ukukhuluma kwakho. Siyacela Nkosi ukhulume nathi ngegama lika Jesu ophilayo. Siyakunxusa Moya Ongcwele ukuba Nkosi uthulise yonke imimoya engaphazamisa Nkosi izwi lakho. Ngiyacela uNkulunkulu wami ukuthi uhlale nathi ngegama lika Jesu ophilayo. uNkulunkulu wami, ngiyasilahla kwakho, ngiyacela ube nami Nkosi, ungibiyele ungembathise Nkosi inkazimulo. Beka Nkosi ilahle lomlilo olimini lwami kuba Nkosi ngikhuluma kuyiqiniso. Khulume lokhu Nkosi wena ufuna ngikusho namhlanje. Ngiyacela ngegama lika Jesu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu banathi ke manje naphakade uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizofunda ke encwadini yethu uPetro oqala isahluko sesine, chapter 4.
Soqala kufunda kuverse 7. Siyahamba ngokukholwa, siyabizwa izwi lakhe, uyasondla sithi, Jesus siqale ngokufunda Petro oqala isahluko sesine soqala uverse 7. Kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele, ngakho zikhuzeni nezithibe ukuze nikhuleke kunakho konke yibani nokuthandana okunganqamukiyo, ngokuba uthando lusibekela inqwaba yezono. uNkulunkulu abusise ukufunda kwezilake. Bazalwane, nansi indaba uPetro eyikhuluma la, uthi kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Ziningi izinto bazalwane ezenzakalayo uma sihamba ngaphansi komthunzi welanga. Uthi uPetro ukuphela kwazo sekusondele. Angazi ukuthi mina nawe sesikulungele yini, sesilindile yini ukuthi mayiphela lezinto siyabe sizobhekaphi, sizokwenzani? Uthi uPetro zikhuzeni awubheka izinto ozenzayo ukuthi ziyizo yini, uNkulunkulu uyayithanda noma uyenza nje ngoba ubona usibani benza. Akukuhleki ukuthi wenza into ibonela kumuntu ngoba awusazi isizathu ukuthi uyenzelani. Uthi uPetro siyikhuze ngoba ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Kusho ukuthi kuningi okuzophela abazalwane. Uma kuphela wena uzokwazi ukuphila. Uzokwenza njani wena makuphela? Ngoba sekusondele, sekuseduze. Abanye bathi hayi kimi kusekahle. Yebo, ngokubuka kwakho kusekahle. Kodwa ingathi ubungayikhuza kuzo zonke izinto ozenzayo. Ingathi ubungayikhuza ungenzi kube sengathi ziyabaleka. Izinto eziningi sifice ezikhona zenzeka, zenziwa. Isikhathi sokuthi iphele sesiseduze.
Sesiseduze isikhathi sokuthi iphele. Zikhuzeni. Nizithibe. Kungenzeka mhlawumbe wena uyenzisisa naseyintweni ongafanele uzenze. Zithibe. Umntwana kaNkulunkulu isikhathi esiningi usinikeza uNkulunkulu. Bese kuthi incosana alungise lokho angakulungisa. Hayi ukuthi wenze okuthandayo. Ulungisa ongakulungisa, ongazange ukwenze kahle. Ulungisa khona. Omunye mhlawumbe uma yedla udla kakhulu. Kodwa uPetro zithibe. Ungavumi ukuba indlala ikubuse. Siyeza isikhathi la izongabi bikho khona. Uzokwenza njani? Akusekho kudla. Ngakuphi? Yini na ingoba uyahluleka ukuyithiba. Izinto wena uzenza kube sengathi thiwe mawungazenzi ziyakushiya ziyabaleka. Cha, ayihambi izinto. Zimile. Kunamafashini ayekhona sikhula. Safika isikhathi. Ngangigqoka amabhlukwe ancishisiwe kuthiwa ama-16 nami ngikhula. Safika isikhathi angisafuna la lihambe khona lelo bhlukwe. Ngangakafiki ngisho la ekhaya. La ngifike ngathi imfundo angazi ngizothenga kanani. Ngavulelwa izinto ebengicabanga ukuthi azikho. Ngendlela yokuthi uma umntwana kaNkulunkulu ufuna ugqoke kakhulu. Umntwana kaNkulunkulu akayigqoki 16. Mhlawumbe abanye abazi ukuthi yini 16. Ngiyayibona le ngane zesikole eyinciphisa amabhlukwe. Lamabhlukwe lawo esikole. Ziwanciphisa ahlale lapha embaleni awubamba umbala uthi ngqi kube ngathi uzoqatha umbala. Abanye abawanciphisa ababambe bawanciphisa nje kahle kodwa ukuthi uncishisiwe bese lithi ukukhuphuka kancane liveze isokisi 16 leyo. Ngangigqoka nambazalwane. Safika isikhathi ngenhlanhla. Safika isikhathi ngisafunda isikole nami. Ngishintsha. Angazi-ke mhlawumbe kwasefika uNkulunkulu kumina. Ngoba kuningi engakuyeka engangikwenza. Kuningi ngashiya phansi. Baqale bangibiza ngani ngempatha. Hawu impatha lebuka ngigqoke yawubhazela. Kanti khona indoda esifikile kumina yaguqula isimo sashintsha. Namhlanje mangigqoka ngigqokisa okwekhehla. uNkulunkulu uyakuthanda lokho ukuthi ugqokise okwekhehla. Ngoba ikhehla livele ukuthi impahla enkulu ingala liyagqoka. Esilonga umzimba walo uvalekile. Isikhathi sokuphela kwezinto sesisondele. Uma ubuka wena ubona ukuthi hayi kulungile lo baba lo khulumayo vele semdala. Kanti hayi uNkulunkulu ukubamba ngisho athi uncane kanjani mayise kufuna nje. Uzokubamba uzobona kuguquka izinto kuwena. Zishintsha usuqala ukuyithiba ezintweni eziningi. Ohamba nabangani bakhe angazi lapha baya khona. Engathi bengaqala iqoqo abuye nganena ayithibe. Okhuluma indaba ingathi bengaqala iqoqo
ayiyeke indaba zithibeni isikhathi sesisondele. Kukhona lenkonzo lena yokupha abantu umuphe nje umuntu engakaceli uthi uma umbuka nje ubona ukuthi lona kufanele ngabe ngiyamupha umupha. Siyayenza leyo nkonzo. Ngizokuthiwa leyo nkonzo lesibusise esimangalisayo. Zithibeni isikhathi sesisondele. Uze athi ukuze nikhuleke. Kusho ukuthi uma wayi-TV ngeke ukhuleka. Vele uzokhuleka uthini uma wena wenza yonke into othanda ukuyenza noma siphi isikhathi. Konke ubona ukuthi kuyazenzakalela, kuyafika, kuyangena, yonke into iyenzeka nje kuwena. Uzokhuleka kanjani? Awukaze wena uyiswele into uzwe ukuthi anginakho ukuthi. Manje uzokhuleka kanjani uNkulunkulu? Asizithibeni bafowethu, asizithibeni. Kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Ngakho zikhuzeni. Awuyibuzi ukuthi kodwa ngisenza khona yini? Uyikhuze nje into oyenzayo. Kufanele ngiyenze lento. Noma kuyazenzakalela impilo. Uzokhuleka uthini uma wena konke ululuthu kwenze? Konke nje ululuthu kwenze uzokhuleka uthini? Sesisondele nje isikhathi. Nasi isikhathi siyaphela. Bathi lapha kwaseRoma verse 13 chapter 12. I mean chapter kwabaseRoma chapter 13 verse 12. Ubusuku sekuyaphela, imini isisondele. Ngakho asilahle imisebenzi yobumnyama, sihlome izikhali zokukhanya. Ubusuku sebuyaphela, imini isisondele. Ubusuku sebuyaphela, imini isisondele. uRoma loyo chapter 13 verse 12. Sebuyaphela ubusuku. Uthi imini isisondele. Ngakho asilahle imisebenzi yobumnyama. Asilahle imisebenzi yobumnyama. Ingabe sengilahlile mina. Noma ngisahamba ngayo imisebenzi yobumnyama. Mhlawumbe ngisantshontsha nje. Phelile ushukela emakhaya. Amapeni aphelile esikoleni. Santshontsha. Kunesimanga bazalwane. Kunento engangayazi. Imisebenzi yobumnyama ukwenza izinto uNkulunkulu angasifuni. Thina siyitshela ukuthi asisabenzi ubumnyama noma sazenza izinto uNkulunkulu angayifuni. Ikhona lento yokuthi uvula ifriji uthathe into ongalazi wena uyithenge, ongayazi theka abandandleni uyisebenzise. Umnikazi wayo mayisethi hawu uthi uswaphuzo ubani la?
uzovela yini ukuthi ime uphuzile akhona ukutshotha lokho akhona ke kodwa lokho engibekisa ngakho ngiqonda ukuthi kuyisimanga ngoba singabazali sitshela ukuthi yonke into la ndlini inganyelwe yithi sikhohle ukuthi indodana yakho uma ithenge amaswidi awafaka efrijini wena ufuna leli swidi ufuna ulicela kuyona ngoba uthathe ungalicelile sewujontshile bengayazi mina le ndaba ngiyivulwa amehlo ubaba umpostoli ngelinye ilanga ngikhuluma mangaphosiswa emekhona la ngathi nawo efrijini yami emzini wami ngabangala ukuthi kade sithi asitshotshi kade siyatshontsha singaboni singazi ngakho ke kusifanele bazalwane ukuthi siqaphele izinto ezifana lezo lento le uma siyenza singabazali yokuthi into esefrijini noma into esegqi endlini ungayithatha ungayicelile kusiza izingane zethu ukuthi zazi ukuthi yonke into uyayicela ngaphambi kokuyithatha manje mathina sikwenza singaceli sibafundisa ukuthi nabo benze njalo sesiyabalimaza ngethina isono siyasithola thina esiqondene nathi nesabo isono sizothwala yithina ngoba sibafundisanga kahle manje leyo nto lefuna siyiqaphele yingakho kwabaseRoma bethi ubusuku sebuyaphela imini isisondele ngakho asilahle imisebenzi yobumnyama athi sihlome izikhali zokukhanya masilahle imisebenzi yobumnyama sihlome izikhali zokukhanya leli izwi ke leli liyahambisana naleli silifundile elapha kuPetro uqala chapter 4 verse 7 kepha ukuphela kwezinto zonke sokusondele ngakho zikhuzeni izithibe ukuze likhuleke kusho ukuthi yonke into funa siyithibe kuyona ngoba ubusuku buyaphela imini sisondele ngakho ke ukuphela kwezinto zonke sekusondele unamba 8 uthi ke kunakho konke yibani nokuthandana okunganqamukiyo ngokuba uthando lusubekela inqwaba yezono kunakho konke yibani nokuthandana uNkulunkulu luthando thina siyayenza leyo nkonzo yokuthandana noma sinandaba ke nomunye umuntu mhlawumbe sihlezi nje khona la endlini angimthandi loseduze kwami awuyibuze nje uthi oseduze kwakho uyamthanda yini ungamfisela yini okubi kufanele sithandane singabantwana bakaNkulunkulu njengalokho uNkulunkulu alithanda ibandla waze wanikela ngendodana yakhe yodwa ukuba ibe inhlawulo yezono zethu uNkulunkulu ufuna sithandane nathi othanda ukuthi kwenzeke kuwena
nakumakhelwane wakho kube njalo. Noma uthanda ukuthi kwenzeke kumakhelwane nakuwa kube njalo. Sibe nothando nje bazalwane. Singathi sihlezi la umbuke nje omunye kube sengathi awumboni. Asithandaneni. uNkulunkulu ilokho akufunayo. Uze athi ngokuba uthando lusibekela inqwaba yezono. Kusho ukuthi uma ngithanda umakhelwane wami, izono zami zizosibekelwa. Kodwa uma ngingakwenzanga lokho, zizoloku yimile nje. Niyabona ukuthi khona into elula kanjani? Lula lento le. Ukuthi thanda umzalwane oseduze kwakho. Thanda umzalwane ohamba lapha emgwaqweni. Ukuze izono lezo nazo zizosibekelwa. Mayisibekelwe into engasekho leyo. uNkulunkulu uyayishanela iphose ngemuva. Usumsulwa wena. Usuhamba phambi kaNkulunkulu ungesabi. Sihlulwa into elula. Omunye azathaya ngemphiwe usibanibani. Awumphiwe ngoba kwenze njani. Ngoba kwenze njani ngoba uyisidalwa sikaNkulunkulu lesifana nawe. Yini ungamphiwa? Omunye azahluleke ngisho ukumkhulumisa. Hluleke nje. Khulumisa umuntu oseduze kwakhe. Ngoba uma sihlezi la endlini kaNkulunkulu singathandani, ngeke sibathanda bangaphandle. Funa siqale thina la. Siveze lolo thando. Ukuzohamba phandle kuzoba lula ukuthi simthande. Uma singakwenzi lokho, bazosibona laba bantu abaphandle. Bethu ngababona begqoka bebahle bethi baye enkonzweni. Uthinte phela uzombona. Kanti singobani thina? Asibona abantwana kaNkulunkulu. Asibonakale phela ngezenzo. Asibonakale ngenkambo ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Asenzeni lokho uNkulunkulu afuna sikwenze. Nalokho asidalele khona. Akasidalelanga ukuthi sizondane, usidalela ukuthi sithandane. Thanda umakhelwane wakho njengalokho uyithanda wena. Zithi izaga 10 verse 12. Inzondo iyabanga ukuxabana, kepha uthando luyasibekela iziphambeko zonke. Inzondo iyabanga ukuxabana, kepha uthando luyasibekela iziphambeko zonke. Yazi yalona into bafowethu. Shoda ukuthi siyenze ukuze uNkulunkulu azosinikeza umqhele. Yazi yalona into. Inzondo iyabanga ukuxabana. Vele umuntu masumzondo soxabana naye. Kepha uthando lusibekela iziphambeko zonke. Nothando futhi liyasibekela. Kusifanele bazalwane ukuthi sithandane ngothando lukaNkulunkulu. Lolu asitshengisa lona enkathi ededela indodana yakhe uJesu Kristu ukuba ifele thina. Masingalingisa ubaba uAbraham ngelinye ilanga wenza isethembiso noNkulunkulu. uNkulunkulu wamnikeza indodana. Wathi uAbraham uzoyithatha ngiyibuyisele kuwena. Wayithatha wayihambisa kuye. Wakwenza umhlatshelo ngayo. uNkulunkulu uthe bona ukuthi hayi bo
U-Abraham aluthembeke kangaka wathumela izwi uthi Abraham ungayibulali indodana nansi inqama thatha yona wenza umhlatshelo. Uma singalikiswa Abraham okuwubaba wamakholwa izwi lenkosi esifundile lithi kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele ngakho zikhuzeni nizithibe ukuze nikhuleke kunakho konke yimani nokuthandana okunganqamukiyo ngokuba uthando lusebekela inqwaba yezono. Ngiyafisa ukuthi ngime la mhlawumbe ngizoze ngikhulume okuphambanayo kanti akuthandi ukukhuluma into ephambanayo nale. Ngiyacela mvelasi, ngiyacela Qhude ungiphe nje umocu baba. Ungiphe lo mocu sisuke la sothi masiqeda ukucula bese sikhuleka. Masiqeda ukukhuleka sesobuyisela kumphathi ohlelo aqhubeke nakho konke okumele akwenze. Umsindiso namila empini iyagcina noma ngikathini ungisithe singukubili esandeni so
Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu wethu, sibonga umusa wakho, sibonga ukulonda Nkosi nokucwila esandleni sakho sokulunga. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi ukhulume nathi Nkosi namuhla. Siyacela Nkosi ubizwi lakho Nkosi ngathi belingahlala uNkulunkulu wethu enhliziyweni zethu, ukuba luwenze umsebenzi emqondweni yethu. Siyacela ngegama likaJesu Kristu Nkosi yethu, silondoloze uNkulunkulu wethu, siqinise ngalo izwi lakho uNkulunkulu wethu, lona lodwa Nkosi liwukuphila empilweni zethu. Siyacela Nkosi ukuthi usilondoloze, usigcine ngamunye usiqinise, usiphe amandla uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu siyabonga ukuthi sifikile Nkosi kule ndawo, sizolalela ukukhuluma, sizolalela Nkosi izwi lakho, sakudumisa kwaba kuhle. Siyabonga Moya Ongcwele ukuthi ubuhlezi nathi. Siyacela Nkosi ukuthi usilondoloze, usigcine, usibiyele Nkosi, sisazophuma Moya Ongcwele sibheke emakhaya. Siyacela ube khona, ube nathi nasendleleni. uNkulunkulu abahamba ngeenqola zomlilo, ube khona uNkulunkulu wethu. Siyazi ingozi Nkosi ziningi emgwaqweni ziyenzeka uNkulunkulu wethu. Siyacela Nkosi imoto zethu ngathi bungayibiyela uyivikele, sifafaze igazi lakho Nkosi Jesu emgwaqweni esihamba kuwona. Siyacela Moya Ongcwele nasemakhaya ube kanye nathi, sixoshe umoya emibi kaSathane nasabelo uNkulunkulu wethu emakhaya ethu. Siyacela usilondoloze Nkosi, usigcine, usiphe amandla ngezikhathi zonke. Siyacela ngegama likaJesu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu manje uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.